Cebi yebo uthi ke njalo ngibhoba ke ngikhala ngize ngiphaphame ngisakhala noma ngiphaphame ngikhala. So baningi abantu ngeke ngaba nabo abantu even on e-TV some people they come with the phupho loku phupho ukhala zaphaphame ikhala on YouTube nakhona like ukuthi into abantu abajwayele sikhulumile ngokukhala but lokukhala lokhu kuhlukile kunalokukhala sesakhuluma ngako la khona kuyenzeka uphupha ukukhaliswa ukuthi ubona umuntu ulimele ukhale kabuhlungu uphuphe kwenzeka into ebhlungu kuwe bese ukhala lokho sikukhomba injabulo but la sikhuluma ngomuntu ovela hayiza khali mhlawumbe papa mekhala futhi ukuhayiza kuzohluka kunokukhala nje lokujwayelekile ukuthi ngoba so kwenzeka into ebhlungu leso sikhala leso bese ukhala bese kuthi ngakusasa uthola into ezokulethela injabulo yabona. Asenze kanje uma uphupha uhayiza kuuphawu olungelubi uma uphaphama usakhala. Kwabanye lokhu kwenziwa ukwembathwa imimoya kakhulukazi abantu abembethwe imimoya yamandiki abanye banokuphupha bekhala baphaphama bekhala usho ukuthi ngaba naneminye nje imimoya esukwembethe mhlawumbe ingafika leyo mimoya leyo engalungiseliwe esadinga ukulungiselwa izinto ezithile inokukhalela ukuthi mhlawumbe usuku uyilungisela izinto ezithile leyo mimoya esukwembethe so kungakwenza ukuthi mhlawumbe ugcina ukhala kanti kusho ukuthi kunale mimoya engahlambulukile kunale moya engagezekile ufuna usukume uyilungisele esimeni somzimba wakho kuze ikwazi ukuthi mhlawumbe ingakunikezi ke ingaloku ifika ngale ndlela ifika ngayo yabo ngokukhala. 2 uma futhi uhayiza kuuphawu olubika uma uphaphama usakhala. Kwesinye isikhathi lokhu sokusho ukuthi kungenzeka umuntu obelethise into eyisilwane esikuhluphayo noma into eyisilwane ekuhluphayo wena yabo efuna uyisukumele uthola usizo lokwelashwa. Number 3 kuyenzeka futhi uma uhayiza kube uphawu lobuma uphaphama ukhala olungasho ukuthi kungenzeka uthunyelwa ngezizwe kunezizwe abakuthumela ngazi bakuphephetha. Ukuthunyelwa ngezizwe ke sikhule vele kuba bekuyinto ebiyenziwa kakhulu abantu bebeshela ngazi uthumele phephethe phephethe yabo so beyenziwa back then abanye bayenza ngenhloso yokuzakhela uthando abanye bayenza ngenhloso yokuloya yokuganga bekuthumele ngezizwe yabona. Number 4 kungenzeka futhi uphupha hayize kuuphawu lokuphapha umsakhala ongabe nelikhomba ukuthi kumele usukume uthole mhlawumbe usizo okungenzeka umuntu ohlaselwe imimoya emibi edinga ukukhulekisa kuyo noma ke umuntu ogadla ngezilwane ikakhulukazi uma ukuthi mhlawumbe lento ekukhalisayo ukuhujwa zilwane noma uhujwa abantu abesuke beza ngolaka bengalungile ngasikhathi behupha yayibona so kungenzeka umuntu okunezilwane osukuthunyelwa ngazo kungenzeka ujahwa izilwane ezithile izilwane zasekhaya noma izilwane zasendle noma abantu abathile suke behlomile beza kuwe okungenzeka ke mhlawumbe ngaba ukuthunyelwa ngento mhlawumbe ezilwane yabona ngento engamabutho osukuthunyelwa ngayo yayibona ofuna uyisukumele. So lokho singakusho kubantu abahlezi baphupha bekhala ngoba why sisho nje kunabantu ethi ngiphupha ngikhala but akwenzeki ngijabule ngakusasa noma kulawo malanga ukhombisa ukuthi lokukhala bekulokukhala kwenjabule usho lokho ukukhala kwakho uma ngukuthi njalo wena umukhala ayikho into enhle eyenzakalayo ukulandelayo futhi ngenzeka wena uyahayiza wena and into ekuhluphayo ngaba ile mimoya kuwe ekwembethe edinga ukuhlanjululwa engalungiseliwe noma kube ukuthi usube lesinto eyisilwane noma uthunyelwa ngezizwe noma uthunyelwa ngezilwane noma amabutho lento sokuthunyelwa ngayo yabona ebuthakathi ukuze ingakunikeza ukuthula. Siyabonga. Yes.